nina bendlovu kunebutho lami futhi elinye ngikhonzene kakhulu ngokuzwana nangokuba ingxenye yebutho ngoba ngimi lapha nami ngisaseyilona ibutho nina besilo. Ngiphinde ngiphakamise kukhona ibutho ukuthiwa ngelamabhinca eliholwa uNgizwe umacingwane. Nina besilo leli butho liphakamisa ngokuzigqaja okukhulu ubuzulu bethu, futhi ngiyalibona liyanda leli butho. Ngiphakamise kumntwana uVanana, ngiphakamise enduneni yamabutho umhlongo futhi naye ukuba alisondele leli butho Mageba Njomane ukuba nalo libe seduze, sibambisane, sisebenzisane nalo. Nina basilo malungu ahloniphekileyo, kulonyaka ngiyazi ukuthi kuningi okumsebenzi wesizwe esibhekene nakho. Ngikhona ngiyisilo ngaphakathi kwenu, ngiyanethembisa futhi ngiyanazisa ukuthi ngizobambisana kanye nani kukho konke eniyobe nikwenza. Ngalamazwi nina besilo ngithi ngokukhulu ukuhlonipha nokubika emakhosini angasekho namaqhawe alwela lesisizwe ukuba sikhululeke, ngithi nina bendlovu ngisivula ngokusemthethweni isishayamathetho sika lonyaka ka-2024. Ngithokoza kakhulu ukini nonke enithe nahlanganisa lo msebenzi omkhulu kangaka. Ngihloniphe bonke abaholi abakhona namhlanje nabo bonke esibambisene nabo nabomthetho abakhona lapha namhlanje abenzayo ukuthi isifunda sethu siphephile nokuthi umthetho ugcinwe. Ngalamazwi nina besilo ngithokoza kakhulu nina bendlovu. Indlula mithe makhosi unovunywa ovunywa umsimude bavela ngesilophatha mangizwe